Asiphinde futhi sibingelele kumkhanya kodwa. Bafowethu siseke nalo ndaba sicela si-subscribe, ngicela si like, si follow sendela abangani bakho. Ngalenza iphutha. Mawubona mawuzwa nje le episode sendela umngani wakho abuke njengamanje. Sendela umngani wakho, sendela ugogo wakho, sendela umkhulu. Sifake ku TikTok, sifake yonke indawo. Please. Hey bafowethu. When it comes to indaba yenombolo. Hey. Labafethu ungangikhulumela inombolo because inombolo ingihlukumezile ngisejele. So nje angifuni umuntu ozokhe ngimehlangana nami, khona abanye bethi bebehlangana nami edrobheni noma bengibonaphi. Umkhanya ukuthi uswenze ukuthi ngivele ku TV, so nje bathi umkhanya ukuthi TV. Ethi ngiyangena esitolo ngithi ngiyakhokha kuthiwa hawu uyena. Hey ngicela sengiphuma ngibaleka yabona ngicela sengishiya umuntu lapho le yawuthe uqhubeka uthenga. Yabona indawo engasangeni kuzona. Hayi not ngoba ngiyicelebrate bafuthu cha. Ngenxa ukuthi sifuna ukubuza manje ukuthi ngempela uqinisile ngalento oyisho and everything, but engizokusho inombolo bafethu ngiyababuka nje abafana emalokishini. Hey masha kanjani uncle, umuntu ekumisela u6. Hey sholomba, ngithule ngibuka angifuna ngithulele ngingakuphenduleke mina Nkosi yami. Hayi noma ungahlangana nami nomaphi uthi masha kanjani, hey thulele sawubona. Ithi yebo thina sadala singosawubona no yebo no njani ngiyaphila. Yabona uma ngikhulumela isitaliyani lesi nani angikuphenduli serious nje bayazi abasebe abangibona ngibaphendule cause inombolo 1 lento yama 28 nama 26 ayinalo iqiniso, angikusho lokho. Angikaze ngishaye mina inombolo kodwa ngihlalile nabo, ngihlalile endlini eshaya inombolo. Ngihlalile almost 2 months ngihlala endlini eshaya inombolo, so ngingayishaya inombolo mina. Ngaze futhi ngishaye, angipho ukufuna ngishaya inombolo cause le nto ayikho right, yimbi. Uyaphathwa, uyacontrol, uthi uyindoda unentshebe ngaka, control umfana omncane, control ethiwa yigunya ngoba wena ulapha phansi uyistepisi noma ugrey noma uyini. And umuntu wenombolo i26 nje 26 wabona uma ubuka le video ubohlangana nomuntu oyi26 umbize ngoGrey niyoxabana naso esiphambano ngoba uGrey ilomfana odliwayo. So yonke leyo nto leyo istep isesiphansi, fanele uphakame ukuze uzunyuke nawe ugcina ufika phezulu. 1 kwinombolo awuyiphatheli into yakho. Umuntu ongama la eduze kwamahlala eduze kwami athi hayi mina enombolweni ngangiyiphathela into yami, ayikho leyo nto. Uma ungene enombolweni awuyiphathela into yakho. Uma uye visiteni ubuye nogwaye visiteni i20 fanele uyise kulokuphethe igunya yini kuthiwa unososhaya kubizwa ngonke amagama, uye kuyena lo. Abantu benombolo noma kuthiwa bayangibona kule video uma beneqiniso onenombolo oneqiniso kwinombolo oneqiniso avumelele into engishoyo, uyazi ukuthi ungene enombolweni awulali ngesikhathi othanda ukulala ngaso. Njoba nje uthiwa ushaya umthetho, shothi uphila phansi komthetho, awulali ngesikhathi olala ngaso. Uma utlala ngo6 nje awukwazi ukulala ngo7, kuthiwa makuvalwe ijele nje manje ngo1 noma ngo2 bese uyalala wena, awulali ngesikhathi uthanda ngaso ejele. Awuvuki ngesikhathi esithandwa wena ejele. Muthi la ngizovuka ngoba sekuyobalwa cha. Uvuka ngo1, uvuke ngo2 ugeze ngamanzi abandayo, ugeze, ugqoke, ufake uniform, uhlale ebhakedeni kuze until kuze kuvulwe ejele. Khuluma into engangiyibona mina. Awuphani noma kanjani. Isisebenzi bathiwa kubizwa ukuthi isisebenzi ngeke sithi uma kuthiwa hayi nanto uphuthulisele sesiyagijima nesitshi isisebenzi cha. Asishayi isamo isisebenzi. Yabo. Isisebenzi asikhulumi noma kanjani. Yabo. Thola oyidalayo ngeke ngayichaza kwenye episode uyidala kanjani usungaphandle kwalayini yonke lento le awukhulumi noma kanjani muyisisebenzi. Ndoba ngisho into obuya nayo visiteni akuyona yakho, fanele ulethe emagunyeni ihlukaniswa amagunya. Mhlawumbe ubuye ne20 nakagwayi, leyo 20 obuye nayo mhlawumbe uzothola amaluza o5, onke lawo 15 aya kuyisebenzi. Ubuye nama vesta u3 evisiteni thola elilodwa
kubuye namasokisi ama-payout 2 thole lot konke akukhona okwakho enombolweni. Umuntu ongathi nje inombolo right unamanga akanalo iqiniso. Whether noma ungacomment uthi hayi ingoba uyazi inombolo, ngisho into engiyibonile, into ebiyenzeka phambi kwami, enombolweni njengoba ngisasho ukuthi awudli noma inini, awuzobe uphaba usuyadla manje, awudli noma inini, awulali noma inini, awulali noma kanjani. Kunabantu ofanele belala eqala before wena uzogcina. Wena osekugcineni ulala ekugcineni njengokugcina kwakho. Labo basekuqaleni amagunya kufanele bekuvuke wena qala kunyuka kanjalo ngezitebhisi kuze kufike emagunyeni. So ke inombolo uze umuntu esephuma eminyango ekhuluma inombolo, iyekeni lento enombolo ngoba yokunika inkinga. Futhi abantu abayikhuluma la eminyango uma ubathatha usubabeke ejele noma uthi isiqhwaga esingakanani, inombolo yakugoba mawufika ejele. Ngeke ngasho kanti noma uthi unemali enkulu nani kodwa uma wangena endlini nje shaya inombolo. Ngaphandle ke uma uhambe wayohlala kuma safety place ongelula futhi ukufika kuona, iyakugoba noma uthi unesiqhwaga uthi ushaya sibhabu noma uthi ushaya induku kanjani, kodwa uma ufika ejele bafana nje befuna bekufaka into ecijile, bazokufaka into ecijile, abanandaba uthi ushaya isibhamu wenzani eminyango. Iyakugoba inombolo ikuphula amathambo iqede ube yilento abayifunayo. Uyajeza uyashawa lapha kwenombolweni. Kunento eziningi nje kuyaqobolwa, kwenziwa yonke into ehlukahlukene kuphi enombolweni. That's very namanje ngisasho ebhlungu, very painful izinto ezenza kwinombolo. Kuma 28 ke iwona ke futhi adume kakhulu. Hayi bonke ke nangala kuma 26 kuyalalwana bafowethu, nangala kuma 28 kuyalalwana. Le nje bephika bethi akulalwana, mina ngikhuluma into engiyibona ngamehlami. Mase kucishwe ejele ngo10 kucishwa nama TV, so kuyathuleka endlini. Obvious ngeke ngithi ngilele kulombhedo ngaphansi noma kuthiwa ngilele embhedeni ophansi nendawo ngingayizwa into enzala ngaphansi emdiyadiyeni. Ngeke nje ngawezwa kunamadoda awuthula aqumayo la ayaquma. Ngeke ukuthuleke nje ngene into ecijile yaphuma yangena kuthuleke khona into esuke yenzeka. Futhi nawe ugcina ukuthi hayi ngeke angisalala ngifuna ukubona ukuthi ekugcineni kuzowenzakala la, usuyabona kuvumbuka umuntu oyedwa empedeni. Ngikhuluma into angikhuluma into engiyizwile, khuluma into engiyibonile iyenzeka. Umuntu uyazwa igunya leli usoshalo istebhisi lesikanjani nje. So uzothini ke? Sebengaphika nje abantu abashaya inombolo, mhlawumbe ungathi kulelo side lakho akaze kwenzeka kodwa ngineshow la khona inombolo kuyalalwana. Kuma 28 nje kuyadlwana nje, kuma 28 kuyadlwana nje. Ukudlula kwesinye istebhisi kuma 28 uma ungafuna ukuphakama fanele bekudle noma udliwe strong. Ayikho lento uthi ama 28 thiwa elikhohle ligama khona igama libiza bayazi ama 28. So mangathiwa ngibiza 28 elineqiniso elizokhuluma iqiniso liyazi. Ingoba kunezinto ezikhulunywa lapho kuthiwa lezi zinto esikhuluma la ayingakhishwa zezimfihlo. Lento ifana nokuthi uma ushadile nonkosikazi kuneimfihlo umkakho alala nazo ezala ekhaya angayikhiphi wena ongayikhiphi. So nakhona ke kunezimfihlo ezinjalo abangafuni ukuyikhipha kodwa iqiniso kuyalalwana kuma 28. Uma ngathiwa ngithola i28 elineqiniso lingalikhuluma lento engisho malibona le video uqinisile uZulu kuyalalwana kuma 28, uqinisile uZulu kuyalalwana kuma 26. Sungakhava uma ufuna ukukhava, very painful. And enye into eyinkinga uza umuntu ethi hayi ejele thina sasingahlali kanzima sahlala kahle and every stuff. Bafowethu ejele kunzima, ungadlala umuntu ekuthi mina ejele bengihleli kahle bekunjani njani, ubona ivideo umuntu athi hayi mina ejele bengihleli kamnandi, angaze ngize ngihlukumezeke and everything. Ejele kunzima ejele kunzima. From uqala uziyophuma njengoba ngishilo ku environment, ukudla kwakhona, ungabikho kwamanzi, impilo yakhona kunzima. Umuza umuntu athi mina angaze ngidla ukudla kwasejele, ayikho le nto leyo. Akaza kudla ukudla kwasejele ebedlana. Yabona nje bengakudla ukudla kwasejele kusho ukuthi khona indlela ebenza ngayo. Ngike ngachaza 1 ningaphupukethiswa abantu beqamba amanga phambi kwenu. Nawe azinto aqamba amanga nawe uzobona ukuthi lento lengaqibona ngabona ngisho nayo ingane nayiphoyisa elisafufusayo. Yabona 1 ejele kunamafoni angithi afika nobala amafoni, afika neziboshwa, afika nojele. Lokho nje ngeke lokuyale nale khona. Kunama drugs ejele atholwa iEST. Lawo ma drugs njobe suke etholwa iEST asuke efike nobani hayi neziboshwa, asefike afike nojele.
yonke lezinto izinsango yonke lento leyo njengoba hleze sibona kuphuma endabeni kuphuma kuphi kusokufike nobani. So ke into ke ithi ke uma wena uzothi hayi mina ngikaze ngikudla ukudla bengihlezi kahle angaze ngihlukumezeke ejele. Uyabona ejele uma ungafuna ukudliwa, one, you pay for that. Ukhipha imali ephaketheni okhokhe. O usizo ukukhona umuntu okwaziyo ingilosi yakho ke ikhambele ke ikufihle. Kodwa you pay for ukuhlala kahle. You pay ukuthi ungakudla ukudla wasejele. Yabo nje there is one of the prisons la khona okwatholakala ukuthi khona umuntu ebengakudla ukudla kwejele. Breakfast la khona beliphathwa njalo ekseni. Ilunch ibiphathwa nesapha. And bekhokha 1000 rand every day. Ngoba benemali kwabosha umuntu onemali ayimadlana obenemali. And only to find out kwagcina sekutholakala ukuthi hayi kunobukhoshosho la obenzakalayo. Kodwa bengakudla ukudla kwasejele. So uzothini ke lo muntu obvious akayazi experience yokudla ukudla kwasejele from day 1 engenele ejele till the end akakwazi ukudla kwasejele. Uzothi mayiphuma lo muntu athini athi ejele mina bengihlezi kahle. Kanti cha ngoba behleli kahle ingobe bekhokha kuyakhokhwa kunemali ekhishwayo khiphela ujele thizeni kube ngathi isikhaftini sakhe lesasiphethe kanti isikhaftini sakho uzokhokhela wena mhlawumbe uphethe la amasemisha nani uzonikeza isiboshwa uphathele isiboshwa uyakhokha izinto ezenzwakalayo hayi ukuthi nje uthethele mina ngaze ngihlukumezeke angaze uma ungahlukumezeki ingoba mhlawumbe ujele wakuthatha wamkhokhela wakubeka to the safety place kunendawo kuthiwa ibizwa ama safety place ejele ukhiphe imali khipha 5000 rand khisha imali yangempela ayimadlana khisha imali yangempela bayakhokha. So ke akekho umuntu azothi umuntu hayi mina ejele nje angikaze ngize ngihlukumezeke kaze ngizwe ukudla okubolile nani kaze ngidle isinkwe esivuthukayo. Yes ingoba ubunjani ubukhokha ukhokhele lokho okuhlala kanjalo ejele. So in every area akekho umuntu ohlale nje engakhokhanga wahlala kodwa kamnandi. Njoba ngisho ukuthi yabo nje kunomunye umfethu mina behlala endlini bengaliphaka uphuthu lasejele bengadlula lasejele ebedla eoffice la kudla khona ojele la ojele beyiphekela khona ngoba benze njani wathi efika wanika ojele imali bathenga igrocer yonke ongayicabanga nama fridge ojele kojele wathenga igrocer nje njalo ngenyanga besithenga yena igrocer bebengasayithenga ojele ngoba be right financial ngesikhathi kuphekwe ekseni kwenziwe breakfast naye bam include ngesikhathi bedla ukudla kwasemini naye bem include ntamba mase bezohamba phela bahamba ngo6 sekuvalwe ejele bamphakela esikaftinini bemnikeza yini le uyena obenze njani obethenga ukudla ejele. So akhona ukuthi sithi hayi ejele behlezi kahle beku right ejele abukho ubright obukhona ejele. And mangeni EST ayinandaba ukuthi uyigunya ayinandaba ukuthi yini abantu abanendaba yalokho ojele ngoba soyebazi ukuthi okay uma sishaya lo obvious so besiyithele ngemivu la kulabo abamlandelayo kodwa iEST sungenandaba ukuthi uyigunya uyini uzumuntu ethi hayi mina mangeni iEST ayingishayanga ayikho lonto leyo uma vela ngesiqamba manga ngeke uthi njalo iEST mayifikisha abantu asikulungise lokho kodwa manenze into like nikwazi iphoyisa nikwazi member nibe nokuphakama mhlawumbe kwazi ukuphakama ngezibosho ezu5 same time noma ezu3 kuyaphezulu mebefika nje iEST ibhaxabula wonke umuntu okhona endlini nami njoba ngisho ngeke ngasho kwenye episode ngiyazi induku yeEST yangiqondisa ngifaka endlini ngithi ngifuna ukugoloza. So ke nje enqondo ukusho ukuthi bafowethu ejele akumnandi umuzi umuntu ethi mina ngaze ngikudla ukudla kwasejele ingoba uyakhokha wayekhokha lo muntu lo kuyakhokhela ujele akhokhele noma ujele wesifazane noma wesilisa noma ubani anyone amkhokhelayo kodwa usuke ekhokhele lo muntu ukuze engakwazi ukudla kwasejele. So nje izinto lezo ezenzakalayo ejele ngaphakathi very painful kusola kuyinombolo iyeke nje inombolo akuyona into right inombolo ayimnandi khuluma inombolo la nalete ngisho futhi ama-tattoo uphumela eminyango hamdoba ama-tattoo ufike lapha ejele ngaphakathi udweba i-tattoo yentombazane obona ukuthi uyidoze intombazane befike lapha leyanto irepresent ukuthi wona intombazane shuthi uyadliwa. Ziningi izinto umuntu uma eneqiniso lama-28-26 bayazi lento engishoyo inombolo iyagqilaza inombolo nje ihlezi ayikho right mangithi ayikho right
ayikho into okwazi ukuyiphathela wena uthi le eyami until kube nezitebhisi ezahlukene ogcina uthi ake lesike sisiyaqala ke usukwazi ukuyiphathela kodwa nje umusafufusa usangena usenkingeni ayikho mnandi. So nje njengoba ngisachaza lento yenombolo ukuthi ngendlela ebhlungu ngayo nangendlela engekho right ngayo amkara ngiyama bafowethu ngiyama nje sikhaleni sokuthi inombolo ayikho right whether nikhuluma nikephi ngiyezwa nala ngaphandle laba bangekhetshela sekunamaqembu nje okwaziwa ukuthi hayi lawo ama 26 ngala ama 28 sekunendawo nje ukuthi mohamba kuzona kuthiwa indawo ama 26 nama 28 ayikho right yimbi le onto yimbi nje ngenzendlela ngani bafowethu yimbi ngoba lapha kufundiswa imkhuba yobumnyama ifundiswa izinto ezimbi yimbi into efundiswa lapha ya yabona la kuma 28 nama 26 they come a time la khona ngisasejele khona i28 la shothi khona into la ithathe ku 26 la ithatha la ikweleta mase kuhluleka ukukhokha i28 yabhlungu into enzeka lapha isibhicongo nje senzeka lapha ya ngoba kwase kufanele phela i26 likwazi ukuyikhokhela noma ukuyithola lento elifunayo and ngala i26 obvious lizokhokha ngokugwaza ngokuphakama into enzakalayo lo useyabaleka wasuka wayohlala endlini eqhelelene nale ayehlala kuyona sho sebehlukaniswe indle yona ama exercise futhi lapha ayisevulwa ngezindlu ezingafani liphume le 26 liye kulendlu le lingayi kuyohlala khona ngesikhathi kuvulwe exercise licashe bese liyongena kulendlu le okukhona khona le 28 ngesikhathi kuvulwa le 28 aliboni ngesikhathi kuvule kuseyisikhathi sokuthi kuvulelwe bona exercise yathi liphuma nje i28 okala umesi kugwaza i26 likwazi i28 just because selihlulekile ukulikhokhela anje abantu labo abazilwane abangakwazi ukuthi behlale phansi bethe indoda ayingeke ngihlulekile ukukhokhela lento yakho and into fana uma sekucheck ukuthi yini le kangaka ebese ikweleta only 65 rand lento ayithathe kuyena yayibiza 65 rand afanele ukhokhe wamgwaza kanti ngesikhathi egwaza nama 28 vele behlele ukuphakama nama 28 avala agwaza leli 26 eligwazayo and ngalo mzuzu ke ijele selisibhicongo obvious ithina ke bakithi impatha siveleke phela sihlale phansi ayikho into osukusangayenza safanele uncike ngodonga into ofanele yazi emva kwakho vele ke ejele awukwazi uvela ume nje ume phansi nendawo ume la uthanda khona ejele mawumile nje nami ngatshelwa nje ngangiyimele mina uyayimela noma kanjani ngihlalele phansi nendawo la ngebhayibheli kodwa wezulu phinde wenze into yenzayo kusejele la khona eminyango sondela uncike ngodonga udonga mawuncike ngalo iwall iyenza ukuthi njoba nje ngicikile la iyenza ukuthi into engala uyakwazi ukuyibona eqhamuka ngapha uyakwazi ukuyibona eza phambi kwakho uyakwazi ukuyibona shothi ama side amathathu wagadile ejele nje kuphila leyo mpilo okugada ama side omathathu ngenxa yanjalo ngenxa yama 26 nama 28 so ke noma ngathiwa isiphi isizathu asikho isizathu onganginika sona ngesibambe ngisizwe sokuthi kungana ama 28 nama 26 ephakama asikho isizathu noma ngalanda muphi umuntu ngalanda ugeneral wawo ngalanda ucommander wawo ngalanda umsunguli wama 28 landa umsunguli wama 26 they will tell you ukuthi uma beyidala bona bengayidala ukuthi vele kugwaza noma kanjani khona leyo nto bona bebeyidalela isishintshileke so in every area ke bafowethu noma beyisiphi isimo anginayo into ongangiconvince ngayo mina njengoZulu ungitshethi 26 nama 28 into right inombolo into right that's why ngangena ngiyimpatha ngaphuma ngiyimpatha ngokwabo ngangena ngiyinyoni ngaphuma ngiyinyoni ngokwabo ngaphuma ngangena ngomuntu kababa ngaze ngaphuma ngomuntu kababa ngendlela bona abachaza ngayo ngoba ayikho into eyisisindo ayikho into engcono ayikho into right ongangitshela yona ngiyizwe ngivula ingqondo ukuthi ayingabe uqinisile lo hayi ngawajoyina lento le because uma udayisela umuntini uthi nakho ku1 no 2 no 3 no 4 no 5 fanele abe convinced so angikwazi ukuthi ungangiconvince ngama 26 nama 28 uma kufanele kuchitheke igazi ayikho into ongangiconvince ngama 26 nama 28 uma kufanele kudliwa abantu
ngidliwe ayikho into ongangiconvince ngama 26 nama 28 uma kufanele ngiqhwage into yomuntu eyuphathele umndeni wakhe ethi uzombona fanele ngiqhwage kube yami belonga kumina. Ayikho into engangiconvince ngayo uma kufanele umuntu avuke angalali ngesikhathi athanda ukulala ngaso, avuke ngesikhathi ongafanele avuke ngaso. Ayikho into ongangiconvince ngayo. Intembi, into eqhuba ubugebengu, into efaka abantu ukuthi abaqhube nobugebengu. And bonke lanto abakhuluma lento le, hey moja imosha njani osikhotheni into engayiphambili ayikho right inombolo. Obvious thina abantu baba sihlezi sithukile. Mosajele nje umuntu wababa uhlezi uthukile. Hamba ujeqeza, hamba ubuka ngemuva. Uphuma eshaweni, from uphuma eshaweni usuyiqolela ibhloko usu right. Umuntu ongalokho hambe buka umzimba wakho, ngoba uyabuka ukuthi uyaphuma la 90-20 busy lakubuka, liyakujeqeza ukuthi umi kanjani, unoboya kwenzakalani. So izinto lezi eziningi esiqaphelayo. Awudli nomani, awuthinti nomani. Kuningi esiqaphelayo nesikubukayo ukuthi okay mase kushayisana lezi zitimela zabo thina fanele senze njani, we save ourselves ukuthi sibe sendaweni safety. Kahle nje umuntu kababa uphuma ngobuyobalwa ukuze ube safety, uphuma ngobuyophaka, uphuma ngobuye esikoleni, uphuma ngobuye visiteni, uphuma ngobuye esibhedlela. Mina nje isikhathi esiningi abantu abahlale nami endlini bengakutshela ukuthi isikhathi esiningi bengihlezi ngisendlini. Kuyashisa kunjani bengihlezi ngihlalele endlini ngoba akulutho umuntu akugwaza usendlini, umuntu ukugwaza mayesemnyango ngokwabo, amgwaza umuntu esendlini. So akululani into bengiyiseva kuzona because bengiqaphethe mangiyobalwa fanele ngime sendaweni engizoba safety ngakuyona, makuyophawu fanele ngibe sendaweni esafety ngakuyona, mangiyevisiteni, mangiyesitolo noma ngabe ngiyaphi ngoba sikhona isitolo ngaphakathi esibiza hey kulungile bafowethu. Cela subscribe, si follow, si like Umkhanyakude TV, YouTube, Facebook. Bless you.